Hayi man. Thiwa kwenzeka kanjani? Thiwa kwenzeka kanjani ukuthi thina siyophathwe lo mfana lo? My God. Thiwa kwenzeka kanjani ukuthi thina kunento kaNkulunkulu esingayizwa eqhamuka emlomeni walomfana? Shuthi bayangehlulela phela. Bayangehlulela Nkosi yami. Nkosi sho ukuthi abayiboni lento, abayizwa lento Nkosi oyibekela kimi. Nkosi ungavumi nami. Ungavumi ngami Nkosi yami. Nkosi ngicela ubambulele labantu bayibone lento oyibeke kimi Nkosi. Bambulele Nkosi yami. Bambulele Nkosi, ngiyazehlisa kuwe Nkosi. Ngiyazehlisa ngokuyithoba. Ngiyacela Nkosi yamakhosi. Angikwazi ukwehlulelwa kanje abantu Nkosi ekubeni nginento eish. My God. Suka singaphathwa kanjani lo mfana? Mbuke nje, mbuke nasekhanda ukuthi lo mfana unjani. Mbuke yini kona kwayile ayenze ekhanda. Uthanda neyitayela futhi enjalo lo. Angeke saphathwe le ngane le. Ayikho into kaNkulunkulu esiyizwa eqhamuka emlomeni walo mfana. Ngisize Nkosi. Ngisize Nkosi yami. Nkosi yami ngixakekile Nkosi ngicela ungisize baba. Ngicela ungisize Nkosi. Nakulezo yitayela abayibonayo Nkosi. Ngokuba lo hambo ngilihamba unami Nkosi. Nakulezo yitayela Nkosi ngiyacela ukuthi kuzona lezo yitayela Nkosi yami. Ungicathulise nakuzona mewukuthi ziya eyi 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 my God mewukuthi nakulezo yitayela ziyaqhamuka Nkosi. Babona iy'tayela kimi Nkosi. Ngicela Nkosi nakulezo y'tayela Nkosi. Ungicathulise ziye ngokushabalala izivele lento ekufanele ukuthi bayibone. Nangalesikhathi Nkosi ngicela kuwe. Ngingahlulelwa kanje ngisaphila. Nkosi yami.